Ngishilo ngathi phansi kwalesihlahla ziyehla izambulo. Uthi umbuzo wami oqondile nje othe ngqo. Uthwala kanjani usindisiwe? Angiphinde. Uthwala kanjani usindisiwe? Angiphinde. Uthwala kanjani uthi wena uyisikhonzi sikaNkuluNkulu, uthi wena uyinceke kaNkuluNkulu, uthi wena uthunywe uNkulunkulu, uthwala kanjani? Umbuzo nje straight loyo, uthwala kanjani? Ukufakazela lento le engiyikhulumayo, awuvule incwadi yeBhayibheli encwadini kaDuteronomy 18 uqale kuverse 9 wehle nayo uzwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngabantu abathwalayo, abadabulisa amadodana abo namadodakazi abo emlilweni, ababhulayo, ababhulelwayo emadlozini. Uzwe nje ukuthi uNkulunkulu uthini ngabathakathi, uzwele ungathi kusho kambatha umntwana. Ngiyaphinda futhi, ngiyazithanda mina inyanga. Yabona inyanga, ngiyazithanda mina inyanga nabathakathi nabakhunkuli. You understand? Ngiyabathanda labo bantu ngoba abafihli, basho kahle bathi bona basebenza ngemimoya yobumnyama. Kusho bona bathi bona abasebenzi bona ngoNkulunkulu, ngomoya kaNkulunkulu, basebenza ngobumnyama. Ngiyayithanda ke mina inyanga ngoba zikhuluma iqiniso. Into engingayithandi ngabalapi bendabuko noma ngezinyanga, mina ngazi ukuthi igama elithi ukunyanga noma ukwelapha ukusiza umuntu. Iyodwa into engingayithandi ngabo noma ngizothi zintathu. 1, musa ukumthwalisa umuntu ungamtshelanga ukuthi uyamthwalisa. Angisho ukuthi abantu bangayi kubelaphi bendabuko noma ezinyangeni bayothwala, kodwa umuntu mayeze kuwe ethi uzocela usizo, uzocela ukwenyanga, uzocela ukwelashwa, melaphe, musa ukumthwalisa ungamtshelanga. 2, uma ngabe belaphi bendabuko bakithi nithwalisa abantu, batsheleni phela abantu ukuthi lezithwalo lezi enibanikeza zona zihambe zibajikele uma bengenzanga u1 no2 no3. Batsheleni, umuntu ahlale azi ukuthi lalela lento le ngikunikeza yona, mawungenzanga u1 no2 no3 kuzokwenzeka ukuthi. Noma 3, batsheleni ukuthi lento le ngikunikeza yona izohamba ikujikele ifune okungaphezulu kunaloku wena mina engithe kuzokwenzeka. Izohamba ikujikele ifune okungaphezulu okudlula lokhu mina engithe kuzokwenzeka. Ngiyacabanga ukuthi kuzwakeleke bafowethu, ngiyabonga.